Umhlaziyi kaMaskandi uchazela abantu ukuthi yini ndaba uMthandeni uMfokaManqele Igcokama Elisha engahambisani ne-system yaMaskandi. Uqale wachaza i-system ukuthi into ekanjani, wase eyachaza ukuthi yini ndaba uMthandeni engahambisani ne-system le kaMaskandi. Ngisho kuma-workplace akufani, singasebenza under department eyodwa, kodwa uthola ukuthi lesa sibhedlela salapha sine-system yaso, nalesi esilapha sine-system yaso, kanjalo kanjalo, uyabona. So into eyinkinga nge-system ukuthi no matter ukuthi awuyifuni kanjani i-system esuke ikhona ngaleso sikhathi, you'll always be forced ukuthi uyijoyine leyo system, ngoba akukho lula ukushintsha i-system. Okulula ukuthi uyijoin, akukho lula ngempela ukuthi ungashintsha i-system esuke sikhona. It's nearly impossible. Ungayishintsha yona, but it's nearly impossible. What is more easy ukuthi uyijoine leyo system. Okwesibili, mhlawumbe ongacishe kube lula nakho, ukuthi umove out of that system, then ube against yona, ne. But then lokho kunama consequences akho. Firstly nje, okungaba umphumela ukuthi wena uphumile waba against i-system ekhona, you will experience social exclusion. Uzoyithola u-isolated, uwedwa, to an extent ukuthi nawe ungaze ugcine futhi mawu-weak ubuyela kule system le ubuphume kuyona, yabona. Okwesibili, u-expect nje ukuthi labo bantu osuke against bona bayibukela uhlanya nje mabebuka wena njengongizwe nje kanje, ngoba against i-system yala eMzansi. Okwesithathu, you are likely ukuthi upunishwe, because kuleyo system esuke exista kunabantu abasuke bebenefita, bedla through that system. So if wena you are against that system, you are against bona uqobo, uyabona. So i-system ke ikanjalo. Lapha kumaskandi ke nakhona kune system yakhona ukuthi kumele ube yiphixiphici, ube yixoki uma umculi, uvumela ukuyuzwa yiphathimandla thizeni, ube yisincela mthondo seyiphathimandla okungabahleli bemcimbi, yabo. UMthandeni ke into ayifelayo ukuthi u against the system. That's why eba isolated, that's why epunishwa ngalendlela apunishwa ngayo.